Yakhe ukuthi nami ngivuka ngo3 naye, yabona, uvuka ucomplaina, yebo, ushona khona ukuthi ayimvuseleli iyeza phela, awukwazi ukuya nje ongathanda. Why singathandazi kani ngo10 emini kahle, sirelaxile? Kumele sithandaze ngo3. Nikhona bazalwane? Sivele siphume ngemoto ke, sidrive siye enkonzweni ke, kuyokhuleka. Masifika lapha akekho umuntu okhulumisa omunye, namazinyo akagezwanga, sivele sithandaze kosophaphama ngabo 7. Nikhona abangcwele? Ukuze sisoma la somemezela indaba zombuso ozayo masinyane. Nikhona abangcwele? Kusenhlizweni yami ke ukuthi ibandla likhumbule ukuthi uJesu uyabuya bazalwane. Singazishumela zonke izinto nama strategies nani nani ukuthi sihlale kamnandi kuleli lizwe esikilo, futhi kuhle konke lokho nokuthi sibusiseke, sidominate kuleli lizwe esikulo, kodwa i-emphasis yebandla isengathi ingathi singahlala kahle la, sibe ma-millionaires, but sihlale lana sikhohle ukuthi likhona iJerusalem Oh elisha. Jesus. Hallelujah. Ikhona indawo ebekela abangcwele. Oh Jesus. Athi ohlabelelayo zosula inyembezi. Hallelujah. Hayi lapha kuphela, khona le lapho esiya khona. Oh, Jesus. Athi kuyopheliswa amaqhawe. Hallelujah. Athi anikwe nemiqhele. Egameni ngoba likaJesu. khona la siya khona. Igama likaJesu. Hallelujah. Phaphamani bazalwane bakaKristu, hlomanini. Nikhona abangcwele? Oh, Jesus. Athi ohlabelelayo noma indlela yakhe isiholela ehlane elibi, athi kodwa yosiphumisela Oh, Jesus. ngaphesheya. Hallelujah. Yosula inyembezi. Hallelujah. Kodwa siyakhona. Igama likaJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Abanye bofika bamidwa yidwa bakhala. Oh Jesus. Bangaphilanga kamnandi kuleli lizwe, asula inyembezi, asula igazi, athathe umqhele awubeke ekhanda. Hallelujah. Bakhona abazalwane? Thank you, Jesus. Ingathi sikhohliwe nje, sifuna ukuba ukunethezeka lana, kodwa lo simkhonza uyabuya, uyabuya masinyane. Phakathi kwethu ukhona ubaba all the way from eMpangeni, eRichards Bay, owangithola nami ngihlangahlangene, ngingazi ukuthi ngiyenzani, ngingazi ukuthi ngiyaphi. Wafike wangamukela, waphinde wangithatha ngaba umntwana wakhe, ngahlala la endlini yakhe, ngidla umtoko naye, ngidla amaveji naye, ngiphuza amanzi naye, nama ngisayiphuza iCoke. Jesus. Kwaphela umkhaba. Nikhona abangcwele? Amen. Ngaphandle nje kokumosha isikhathi, bengicela ubaba azosikhonza, asitshele lokhu uNkulunkulu akubeka enhlizweni yakhe. Nikhona abazalwane? For thine is the kingdom, the power and the glory forever, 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 forevermore. For thine is the kingdom, the power, and the glory forevermore. For thine is the kingdom, the power, and the glory is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Liphilile. Oh, hallelujah. Linkembe khaliphile enhlokweni yakho. Lezaba liyahlukanisa amathambo nomkanta. Lezaba liyahlukanisa umphefumulo nomoya. Egameni likaJesu ophilayo, egameni likaJesu ogcotshiwe, sithi bayethe kuwe. Imfana yaKalvari. Sithi bayethe kuwe. Iwele zimhlophe. Hitapashata kabalata kada. Lapapapapashala kada. Labrada kata lamanda lada. Damanta labrada kala mata. Isha pa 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 pa. Isha pa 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 pa. Bayethe! In the name of Jesus. Mpande kaDavide, hlumela likaJese. Wena waqhuma emhlabathini omile. Litshe lakhumbi lanqabiwa ngabakhi. Manje seliyinhloko. Jesus. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Egama likaJesu. Jesus. Thank you, Master Jesus. Phakathi kwethu khona ubaba esiphysically. Akasubaba wethu kuphela, ubaba wezwe lonke. Nikhona abazalwane? Sicela ubaba sikhonze angagodli lutho. Sitshela konke uNkulunkulu akubekele enhliziyweni yakhe. Nikhona abangcwele? Thank you, Jesus. Inhliziyo zethu zilambele yena. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Alilisa, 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 alilisa. Alilisa, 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 alilisa. Alilisa, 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 alilisa. Thank you, Jesus. Alilisa, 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 alilisa. Thank you, Jesus. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the praise. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the praise. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the You deserve it. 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 Impela Nkosi lokufanele udumo ubukhosi inkazimulo wena owalenga esiphambanweni wafa endaweni yethu nakuba simile umsebenzi wesiphambano. Thank you for the blood that was shed for us. Inhliziyo yethu uNkulunkulu wethu ayinakuyeka ukukubonga nokukuphakamisa nokukutusa ngenxa yomsebenzi omkhulu. Isihoge sahluleka ukuvimba ukuthi uJesu alenge esiphambanweni endaweni yethu. We give you glory, Lord, ukuthi awuphelelanga ke kulokho kufa esiphambanweni, waya ethuneni waqabula ukufa kwethuna. Baba wethu onamandla wonke, wavuka kwabafileyo, wawusuthi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Baba wethu onamandla wonke, sikunika lonke udumo njengoNkulunkulu ophilayo, luthathe lokufanele. Sibusise sikule ndawo, sibusise Nkosi ngokuthi intando yakho yenziwe. In Jesus' name, amen. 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 Thank you, Ake sishaye Jesus. ihlombe kakhulu. Jesus. And give glory to God. Come on, Peter Marisbe. Hallelujah. Give glory to the King of Kings. Hallelujah. And the Lord of Lords. Wayekhona, nokhona. Bayethe. In the you, name of Jesus, thank you, Jesus. We may be seated. First of all, ake ngibingelele ubaba umvangeli uNkosi together with the team ye GKC engiyingxenye yayo nami njengoba ngimi la, imember ye team nje, imember ye team egugile. Sasibingelele bonke i-Fivefold Ministry. What an honor to have abafundisi abangaka namhlanje na ngosuku lokuqala. It's an honor. Ake sishayele nabafundisi izandla kakhulu bazalwane. Hallelujah. Sibingelele bonke abazalwane. Kumnandi ukuba seMaritzburg again. Kumnandi ukubuya ube seMaritzburg futhi. Siyabonga kakhulu. Sivula incwadi kaExodus chapter number 12. Hallelujah. Bless the Lord. Obaba, omama, ababishopi, sinibingelele nonke bazalwane. Sifunda kanjena ke kusukela kuverse number 1. uJehova wayesekhuluma kuMose nakuAroni ezweni laseGibhithe ethi, lenyanga iyakuba kini inhloko yezinyanga, ibe yinyanga yokuqala eminyakeni kini. Khulumani kuyo inhlangano yonke yakwaIsrayeli nithi, ngolweshumi lwalenyanga yilowo nalowo makazithathele iwundlu ngokwezindlu zawoyise, kube yiwundlu ngendlu. Uma abomuzi bengalaneli iwundlu, wolithatha nomakhelwane wakho oseduze nomuzi wakho, njengenani labantu kulelo nalelo wundlu. Anobala inani elithile njengokudla kwalowo nalowo muntu. Kusho ukuthi kwakufanele ucheck ukuthi udla kanjani umuntu. Iwundlu malingabi nasici, libe ngeleduna, libe nonyaka munye, nilithathe ezimvwini, not ezimbuzini. It's a straight instruction. uNkulunkulu akayifuni imbuzi. Okay. Sengisho la, angisho ukuthi sengisho la uNkulunkulu engathi imbuzi akayithanda thandi kulomsebenzi. Angathathwa ezimbuzini. Niyakuligcina kuze kube sosukwini lwe-14 lwaleyo nyanga. Ibandla lonke lenhlangano yakwaIsrayeli liyakulihlaba ngakusihlwa. Baza kuthabatha igazi balibhece ezinsikeni zomuzi zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango, ezindlini abaya kulidlela kuzo. Baza kuyidla inyama ngalolo suku, ngalobo busuku, yosiwe ngomlilo. Baya kuyidla kanye nesinkwa esingenamvubelo nemifino ebabayo. In other words, not lonke uhlobo lwemfino. Kodwa imifino ebabayo ningalidli liseluhlaza noma liphekwe nokuphekwa ngamanzi, kepha losiwe ngomlilo, ikhanda lalo kanye nemilenze yalo nezibilini zalo, ningashiyi lutho kuze kube sekuseni. Kepha okusele kulo kuze kube sekuseni nizakukushisa ngomlilo. Niyakulidla kanje, izinkalo zenu ziboshiwe, izicathulo zenu zisezinyaweni zenu, nezindondolo zenu zisezandleni zenu. Niyakulidla ngokushesha, kuyiphasika likaJehova. Ngokuba ngiyakudabula izwe labaseGibhithe ngalobo busuku, ngibabulale onke amazibulo ezweni laseGibhithe, abantu nezinkomo, ngenze izahlulelo kuzo zonke izithixo zaseGibhithe. NginguJehova. Igazi liyakuba luphawu lwenu ezindlini lapho nikhona, nanxa ngibona igazi ngiyakudlula kini. Ningehlelwa isifo sokunibhubhisa lapho ngibulala izwe laseGibhithe. Lolo suku luyakuba isikhumbuzo kini, nilugcine lube ngumkhosi kaJehova anolugcina izizukulwane ngezizukulwane ngokomthetho waphakade. Lapho ngibona igazi ngiyakudlula. La sifunda khona bazalwane, sifunda encwadini kaExodus. Incwadi kaExodus ngesizulu leli gama ethi Exodus lisho in English lisho the departure, ufuduko. That is why ngesiXhosa kuthiwa incwadi yemfuduko, ngenxa yokuthi the word Exodus isho the departure. Kwakuwuphumo olungasophinde luphindwe kabili, uphumo lwabantwana bakaNkuluNkulu bephuma eGibhithe beya eKhenani. Nizongathi izoshumayela njalo. Now uma uzobheka mhla bephuma, uNkulunkulu khona imithetho ayisho wayiphosa nje, wathi lenyanga bengakadli, wathi lenyanga sekuya kuba inyanga yokuqala. In other words, that is why kuze kube namhlanje na abakwa-Israel, the first month akusiyo January, the first month is April, ngenxa yokuthi basabambe ukusho kukaNkulunkulu. Angifuni ukuya kulokho ngoba ngizosuke ngiduke. Now uma uke wabamba lento ayishilo, naye wenza ngendlela asho ngayo. So uma sibheka uthi lencwadi lenyanga iyakuba inyanga kini yokuqala. But umthetho wesibili awushoyo uthi umuzi nomuzi bawubambe iwundlu. Iwundlu ke ilokhuza yimvu esencane yesilisa, ilembu. Uthi mayikhuluma ngayo uthi anolithatha nilikhiphe phakathi kwezimvu bese nilibeka for 14 days, for 14 days. And uyazi ukuthi inamba kwaIsrael, they are very significant. Ngizwe ngathi ngizoshumayela njalo. And uma uzibheka inamba, mhlambe masiza kuyo 14, usho i double perfection. Ngamanye amagama uthi lithatheni lingena sici, libe nonyaka owodwa, kodwa nilibeke another 14 days, noma nilibone li perfect ngesikhathi nilithatha, kodwa ngifuna uku-add perfection, ngoba lo msebenzi engiwenzayo, I will never do it again. Umsebenzi ophakade nomsebenzi onamandla engizonenzela wona, izizwe zonke ziyokwazi ukuthi khona uNkulunkulu okwazi ukukhipha abantu phansi kwabantu. Okay, ukhona uNkulunkulu okwazi ukukhipha abantu phansi kwezinto. Ukhona uNkulunkulu okwazi ukukhipha abantu phansi kobugqila. Ngizokwenza kanye lo msebenzi, kodwa ngohlale ngaziwa ngawo, ngohlale ngaziwa ngawo. Nilibeke for 14 days. And uma esesho kanjena, uthi ke kuyokuba into eyokwenziwa umuzi nomuzi. Ngifuna ukusho ngingakashumayeli, ngingakafudumali, ukuthi uNkulunkulu in the first place, why ingqondo yakhe yayi kwi-family. Okay, nisekhona abazalwane? Wadala uAdam, kodwa wafihla unkosikazi wakhe kuye. uAdam wayehamba, umuntu oqala wakhulelwa, abantwana benkosi, kwaku-Adam. uAdam wakhulelwa umkakhe. Umkakhe akaphumanga ngendlela sonke thina esiphume ngayo, uqaqwe ohlangothini, ngoba thina sonke abanye sesiphuma komama. Kodwa nisekhona abazalwane? Kodwa uAdam yena waphuma, I mean uEva waphuma ohlangothini. So now uthi kuNkulunkulu, umuzi nomuzi awuthathe iwundlu. But more than that, uthi ke uma umndeni umncane, uma ubobona ukuthi kusho ukuthi uNkulunkulu wayibheka imindeni emikhulu. uNkulunkulu wayibheka imindeni emikhulu, ingakho wathi zalana nandi, nigcwalisa umhlaba, ngoba wayengayiboni lento yethu yengane ezintathu. uNkulunkulu wayicabanga ukuthi ngempela ngempela khama ukhamisise. Okay, uthi ke uma ke kungenzeka ke ukuthi lo mndeni uyirobhile waba mncane, awuthathe omunye umndeni oseduze nawo, bese beyahlanganyela. These are three things ayishoyo. Uthi ukuthi liyodliwa kanjani. Uthi ke kuseyimthetho nje ayikhiphayo. Uthi uma senidla, anodla icathulo zenu iboshiwe. Ya, kusho ukuthi akusikho ukudla kokuhlala lokhu, kodwa ukudla kwendlela. Uthi dlanini icathulo ziboshiwe. But more than that, uthi anodla nivele senigqokile, nilungele indlela. Ngamanye amagama, lokudla lokhu, ukuchitheka kwaleli gazi kwakumemezela uhambo. Mhlawumbe kumemezela ukuthi asisindiselwanga kahle hle ukuhlala phansi. Hallelujah. Kahle hle lento esidlile nalento esiyamukele, sithole into yohambo. Hallelujah. Yohambo. Ngiyafisa ukuthi bazalwane siyibambe kahle la ekuqaleni, ngoba even uJesu uma esehamba uthi, uma esebabiza uthi, "Hambani lezi zizwe zonke abafundi." Lento, bantwana bakaNkuluNkulu, akusiyo eyokuhlala lento, le eyohambo. Jesus, hallelujah. Engathi ungamtshela lo seduzane kwakho, eyohambo lento, eyohambo lento. Lento. Eyohamba lento. Ingakho uma sebehleli abantu kuba khona i-confusion, baxabane, babange i-doctrine, athi omunye kunjena, athi omunye kunjena, kanti uma kuhanjwa akekho obheka i-doctrine, sonke sibheka abasindiswayo, sonke sibheka abasindiswa. Uma sihamba sibheka abasindiswayo. But more than that, uma uzoyifunda kahle lithi iBhayibheli, uyabona nezicathulo seyiboshiwe, ama-shoelaces ke angenye yezinto ke ngikhulume ngayo namhlanje, ngokhuluma ngayo eBishops College. You see, ama-shoelaces, ukuthi icathulo iboshwe kusho ukuthi into yokuhamba asenze sure ukuthi ayikulahlekeli. Akukho ukuthi kuhanjwa ebelahlekelwa isicathulo, ngoba sizohlangana nameva phela. Hayi, angithi nisekhona bazalwane? So sisazohlangana nameva. Uthi uNkulunkulu faka icathulo ukuze uma meva ehlaba awahlabe icathulo ubulokhura. Sithi masikubuza kwenzeke, uthi, "I'm all right." Hallelujah. I'm all right. Oh, I'm Jesus. all right. I'm all right. I'm all right. Now uthi kuNkulunkulu ke, uma nidla anibodla, ningadli nalo lonke uhlobo lwento edliwayo. Uthi anodli isinkwa esingenamvubelo. Amanye amagama, amabele wakhishwe kulesi sinkwa. uNkulunkulu ngathi akazwani kahle namabele. Hallelujah. Ningizwe kahle, angisho amabele, ngisho amabele. Ningi-quote right. uNkulunkulu engathi akazwani kahle namabele, yabona. Sengazathi bangagcina behamba endleleni, sebehamba beshaya indiya ndiya lapha. Kanti uthi uNkulunkulu wakhipheni amabele, anidli isinkwa esizongena esiswini sibe isinkwa. I wish bengingakhuluma ngale Oh, Jesus. ukuthi asingadli into ezoshintshela esiswini, asidli isinkwa esizothi masesesiswini and remain a bread. Oh, Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Uthi ke niwadla bese nidla nemifino ebabayo, abesethi njalo anohlale nilikhumbula lolu suku ngoba luyisabatha lika, I mean, luyiphasika likaJehova. Abesethi ekugcineni, nginguJehova. Hallelujah. Thank you, NginguJehova. Jesus. Kodwa ngivele ngivale manje, ngoba mayike wathi nginguJehova, Oh, Jesus. usuke esho ukuthi ngingu El Shaddai. Igama likaJesu. Ngingu El Shaddai, ngingomabelebele. Oh, Mina Jesus. ngiyakwazi ukuncelisa izinto engizidalile. I can Jesus. take care of everything that I have created. I am Jehovah. Jesus. Yileli gama elithi, bazalwane, elithi uYahweh. Uma lithi leBhayibheli, uma ethi "I am Yahweh", lisho lowo onguye ngaphandle kwabanye, okwazi ozidale yena, o-sustaina yena, onguye bengekho abanye, ongalekelelwa. Hallelujah. Igama likaJesu. But in order to close, very, very, very powerful. Ngiyavula nje bazalwane, ngiyavula. Ngiyavula. Kusasa ngobuya nenye into enzima kabi. But uma uzobheka uIsrael uma ephuma la ekhishwa uNkulunkulu, kwaba khona isiprofetho ukuthi uIsrael uzoya eGibhithe ahlale for 400 years. But more than that prophecy, uIsrael akahanjiswanga i-prophecy, wahanjiswa indlala. Okay. So babengazi, babecabanga ukuthi bona balandela ukudla, kanti babengazi ukuthi ukufezeka kwe-prophecy. Kodwa nisekhona bazalwane? Hallelujah. Ngizwa sengathi ngizoshumayela lento lena, ngizoyishumayela, ngiyavala futhi khona manje. But you know, isuka lento encwadini kaGenesis chapter number 37. Encwadini kaGenesis chapter number 37 lithi iBhayibheli uNkulunkulu wavela ngephupho kuIsaac. No, kuJoseph, I mean. Wathi mayivela kuJosepha, lithi iBhayibheli uJoseph wathi uyabheka kuleli phupho, wabona yena kanye nabafowabo bephethe ithungo. Kuthe uma esabhekile, zonke zabafowabo zakhothama ithu, hayi, abafowabo kwakhothama ini? Ithu. Come on, bazalwane, kwakhothama ini? Ithungo, kwangakhothama bona. Wavuka ekuseni, wabatshela, usuyabona leli phupho ukuthi it's about the mighty harvest. Ngiyasho mayelana leli phupho was about the mighty harvest. Now uma leli phupho kwakungele harvest, usuyabona ukuthi ali include yena yedwa Oh Jesus. uJoseph, kodwa nabafowabo nabo bayiphethe ithungo kanye nabo, kodwa ezabo ithungo ukuze zibe notho bezinike kwesakhe. Hallelujah. Uyabona ke bazalwane, uma uzohamba nabantu ozophumelela kanye nabo, number 1, nazi izinto eziwu3 okufanele uyi-understand. Number 1, akukho okuphumelelayo lingekho iphupho elivela phezulu. Ah, nisekhona bazalwane? Uyabona mase kushaya uthomoyi nje kuphela, sekungekho mbono, sekushaya uthomoyi, sesiqhweqhwa nje, sesikhomba phansi, sikhombe phezulu kuphela. Ngisho ukuthi ningaqhweqhwe, kodwa uma sekuzoba all about ithomoyi, then kusho ukuthi asisayi ndawo, kusho ukuthi asisayi ndawo. Into eyenza abantu baye phambili yiphupho noma umbono. That is why uma esekhuluma uSolomon uthi, "Where there is no vision, people perish." Hallelujah. Bayabhubha abantu. Yini indaba kuthiwa uma umbono ungekho abantu babhubha? Ingenxa ukuthi umbono ubekwa kumuntu, kodwa umbono ungowabantu. Ah, nisekhona bazalwane? Ngiyazizwa ukuthi ngiyayishumayela lento, ngishumayela engathi ngise-conferencini kanti ngisemvuselelweni. Oh Jesus. Umbono noma unganikezwa wona, akusiwo owakho, umbono ngowabantu. Oh Jesus. Umbono uma ungeke ukwazi ukusiza abantu, ibhizinisi lomuntu othile, kodwa umbono kufanele usize abantu. Enye izinto kufanele uhlole ukuthi you are still in the will of God. Kufanele ubone isabasiza yini abantu. But iBhayibheli, umbono kusungowabantu, sekukubo ke Bishop Biyase ukuthi lo mbono bayawamukela noma abawamukeli. But in this case yalaba, lithi iBhayibheli bamplanela, bafuna ukumbulala, bafuna ukumfaka ejele, I mean emgodini, kanti abazi ukuthi bafaka isivuno sabo. Ngesikhathi bemdayisa babecabanga ukuthi badayisa umuntu, kanti badayisa isivuno sabo. Ngesikhathi ethengwa ngamaMidiyane eya eGibhithe, sonke isivuno sasila kuye. That is why mayingena endlini kaPotifaro, endlini kaPotifa, indlu kaPotifa yayivele iphumelele ngoba kungena umuntu wesivuno. Kodwa nisekhona bazalwane? Uma efakwe ejele, ufike kube khona ifavor ngoba kungena umuntu wesivuno. Noma esekhishwa eyiswa lapha enkosini exakwe ngamaphupho, wathi mayingena kwangena i-abundance of life. Jesus. Hallelujah. Shabababasika. Egameni likaJesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Wathi mase bemfika efika laphana bexakekile amaphupho, wathi kuyakuba khona iminyaka ewu7 yenala. Usuyayibona ukuthi harvest leyo. Wayesethi kuyoba khona emva kweminyaka ewu7 iminyaka yelokhosi yendlala. Wayesethi ke lo baba, ngoba ubaba weabundance, ubaba wesivuno. Ngiyazizwa ukuthi ngizoshumayela namhlanje. Jesus. Wathi uma isengenile, wathi ke lento isho ukuthi kodwa Nkosi ukuba bewuyimi. Uyabona ngesikhathi ethi ukuba bewuyimi, the switch kwaba khona iswitch, yonke into eyayiphezu kwakhe yabuya phezu kukaJoseph. Ngicela ungibekezelele khona la ngiya khona. Na uma eqeda ethi ukubuyimi, usethi let's work against this dream. Asenze iminyaka ewu7 ikhave iminyaka ewu7 neminye iminyaka ewu7. Amanye amagama indlela esizosebenza ngayo, indlela esizosebenza ngayo, indlela esizosebenza ngayo yikuthi sizodla okuncane sibeke okuningi, ngenxa yokuthi bekufanele indlala igwinye inala, kodwa thina ngomoya kaNkulunkulu ophezu kwami sizosebenzela ukuthi inala mayiqhubeke nangesikhathi sendlala igwinye. Kuthi angidedele leso sibusiso namhlanje. I feel this anointing, I feel this anointing, ukuthi noma ngabe usenaleni, inala yakho mayihlale kuwe izigwinye neminyaka yenhlupheko ezayo. Egama likaJesu. But let me tell you this, bazalwane, uma awucabange lithi iBhayibheli ilokhuza iGibhithe became a superpower lise Africa ngenxa yokudla. Kwakusuka everybody from everywhere. Hey, ngiyayizwa lento le, ngiyayizwa lento le, kukhona into ethi la emoyeni. Now lisuka lonke izwe lizothenga kuJoseph. Bonke babeza nethungo zabo kanje from all over the world, bafike bakhothame, bakhokhe, bathathe isivuno, bakhothame, bakhokhe, bathathe isivuno. Lento kwakufanele ngabe yenziwe abafowabo. Okay, anikangizwa. Seningizwile kancane, seningizwile, seniyezwa kancane. So now abafowabo ngesikhathi bemdayisa, bamdayisa with the idea kwakufanele ngabe iy'ngane zikaJacob yizona ezaba yi-superpower. Leyo nto eyiseGibhithe uNkulunkulu wayinikeza umndeni. Kwasho ukuthi abafowabo balo onombono abawuboni umbono wakhe. Jesus. Mhlawumbe ngivele nginishiye kanjalo, but lethi iBhayibheli na la sifunda khona namhlanje, sekufike usuku lokuphuma, sekusufika usuku lokuphuma, futhi ngathi usuku olufana nalolu seliseduze. Ngazathi look around the corner. Oh Jesus. Sengisho usuku lokubuya kwenkosi uJesu. Hallelujah. La siyophuma kulomhlaba, Jesus. siphume sikhishwa amandla erapture. Kodwa lithi iBhayibheli mase lifikile lolu suku, lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wathi akukhulunywe noMo, wathi Moses khuluma noAaron ukuthi namhlanje na asenze into esingayijwayele, masithole iwundlu, masithole iwundlu. Lithi iBhayibheli ke leli wundlu leli niyolibulala. Niyolenza njani, bazalwane? Hayi, come on, come on, come on, niyolenza njani? Niyolibulala. Into ebalulekile kulo igazi nenyama. Yini bazalwane? Igazi nenyama. Oh yes. Kuzwakala ngazathi Holy Communion, eh? But sinishiye kancane lapho. Now, uthi igazi lizoba emakhothameni, kuma doorpost. Igazi. Ngamanye amagama, ongenayo kufanele aphume phansi kwalo. Ngoba igazi Oh, Jesus. into yangaphandle, Hallelujah. akusiyona into yangaphakathi. Nisekhona bazalwane? Hallelujah. Usethi ke inyama yona nizoyidla ibe ngaphakathi. Amanye amagama, iwundlu leli lizonengama bese liyanigcwalisa. Nizogcwala iwundlu ngaphakathi, nigcwala iwundlu ngaphandle. Hallelujah. Ngoba mina anginandaba nobuso bomuntu, anginandaba nemfundo yomuntu, anginandaba nemali yomuntu. Nginendaba lokuthi yini ayitholile Hallelujah. futhi yini engaphakathi kuye. Hallelujah. Igazi limemezela i-redemption, kodwa inyama imemezela i-sanctification. Okay. Kukhona ezinye izinto ongeke ukwazi ukuzenza uma udlile. Nisekhona bazalwane? Futhi kusazoshunyayelwa kule ndawo, kusazoshunyayelwa bazalwane, kuvuka umuntu ongene efa. Egama likaJesu. Avuke, ngoba la sizodemonstrate amandla kaNkulunkulu like never before. Hallelujah. So now, igazi elangaphandle, kodwa inyama ngeyangaphakathi. Now, igazi bazalwane yilona elalizokwenza ukuthi uma kufika izinto eziyingozi, zithi mazibheka zithola igazi, zingabe zisangena. Hallelujah. Ngoba igazi bazalwane is so powerful. It's not only powerful ekususeni izono, kodwa it is powerful also ukuthi noma ngabe uthunyelwe utikoloshe, uma ebona igazi uyadideka. Anisekhona bazalwane? Kukhona izinto okudala ngabe usathane waqeda ngawe, kodwa ngenxa yokuthi mayethi uyavela abona igazi. Egama likaJesu. Igazi. In the name of Jesus. When I see the blood. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Igazi bazalwane linemessage eyodwa kuzo zonke izinto eziza kuwe. Sithi ziza, igazi lithi pass. Egama likaJesu. Pass, dlula, dlula. Kuqhamuka isifo, igazi lithi pass. Kuqhamuke abakusondayo, igazi lithi dlula. Kuqhamuke noma ngabe yini ezolimaza impilo yakho, igazi lokhu liyamemeza. Jesus. Egama likaJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. The blood, amandla egazi. Igazi alivumi ukuthi kungene okungavumelekile Oh, Jesus. ukuthi kungene. Hallelujah. Igazi, kwathi angishumele ngegazi madoda Oh, namhlanje. Jesus. Igazi alivumi ukuthi kube khona izinto ezizongena kwakho, zingene kuwe zingavumelekile. Namhlanje na sizomemeza sithi ngegazi likaJesu, what is not permissible in my life must pass. Egama likaJesu. Dlula, dlula Sathane, dlula madimoni, dlulana zitha zethu, dlulana, dlula. In the name of Jesus. Because Hallelujah. the message of the blood ithi yona dlula. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Noma ngabe uFaro wayefuna ukubabulala ngenxa yamadodana abo ababula, wayithi ma kwebe basondela athi dlula. But enye into that is so significant, bafundisi bami, yikuthi ekuseni after igazi selisebenzile, asibangabikho isidingo sokuyocela kuFaro ukuthi sicela ukuhamba njengoba kade becela. Angithi mhla amanzi aphenduka igazi babekade beyocela, uFaro wathi no. Ngesikhathi kwehli imiyani babekade beyocela, uFaro wathi no. Mhla kwekuza amaxoxo babeyocela, uFaro wathi no. Kodwa uma sekukhona igazi, Jesus, hallelujah. There is no kubantu begazi, ngoba uma unegazi awuhambi ukhothama kwezinye indawo, awuhambi ucela kubantu abangaphethe. Kukhona umnikazi wegazi, iwundlu elahlanjwa. Jesu, hallelujah. Angendaba ukuthi yini inkinga, iziphi izinto ezikubambile, ikuphi la kufanele uyokhothama khona ukuze kwenzekene. Kodwa namhlanje into esizoyenza nje, sizodedela igazi, sizodedela igazi phezu kwempilo yakho. Ngeke usaye ukuyocela, uzothola amandla okuphuma. Lisekhona kodwa bazalwane, igazi likhipha kubantu bese senza singabe sakhothama kubo. Hallelujah. The blood, the blood, the blood. But you know bazalwane, igazi lenza zonke lezo zinto, kodwa inyama engaphakathi yona yenza ukwazi ukuphuma, ngoba ngeke ukwazi ukuhamba ehlane lakho ungadlile. Ake nginitshele lento bazalwane, lento esiyidlayo le inyama izwi likaNkulunkulu phela. Izwi likaNkulunkulu inyama le, inyama le. Uma ungalidli izwi likaNkulunkulu awuyidli inyama. Le nyama le yiyo le eyenza ukuthi bahambe for 40 years engekho kwangena eklinikhi. Hey. Oh Jesus. Oh God, anisangizwa vele. Akekho okwangena eklinikhi kwathiwa awusongena eklinikhi. Akekho owakwangena ka H&M eyothenga impahla, ngoba impahla zayikhula kanye nabo. Angikaze ngisibone isicathulo esihlala onyaweni, because le nyama le yakha i-durability. Abanye abantu bajwayele ukungibuza ukuthi yini egcine kangaka. Bazalwane, ngaqala ukushumayela ngo-1990 until today ngisashumayela yona lento. You see, abanye bangibuza yini egcine kangaka. Hayi, ngidlizwe. Izwi brings about the durability. Kufika izinto idlule, kuzulwandle luhlukane phakathi ngenxa yezinto oyidlile. Kuvuka inyoka zikuluma ungafi ngenxa yezinto oyidlile. Uhambe phakathi kwabantu udli yidla. Jesus, hallelujah. The word. Akwazi ukuthi ingakho bonke abaphambuka kulento abayidlile bafele ehlane. uNkulunkulu mayethi phumani eGibhithe niye eKhenani, usuke engashongo ukuthi nofela ehlane. uNkulunkulu akamkhiphi umuntu engeke amfake. Angiphinde futhi. Uyabona, kuyoba imistake ukuthi kanti ukhishiwe wawusufele ehlane, ngoba kobe kusho ukuthi khona inkinga ekhona. Mhlawumbe angiprove lento lena engishoyo sengivayo. Uyabona lithi iBhayibheli bahamba noMoses, lithi iBhayibheli baqala ukukhonona. Baqala ukwenzani bazalwane? Uboyigada lento yokukhuluma ngomholi, ukhulume emva kwezindlu. Oh, kodwa ngisekhona bazalwane. Uyabona lento lena, uma umuntu ekwasondela kuwe wathi kuyikuthi ubombuza ukuthi ungayikhuluma yini ekhona, ngoba uma ukhuluma izinto emva Kwezindlu emva kweyindonga kungenzeka umholi angayizwa leyo nto, kodwa uMoya Ingcwele. Jesus. Hallelujah. Mhlawumbe ngisho nje kabuhlungu, kuyoba yisho elishwabene ukuthi ulapha kanti sekwakunqunywa ngawe, wakhuluma ngabantu okungakhulunywa ngabo. Awusezongena wena eKhenani, usuyinto yendlela nje, kulinda usuku oyowa ngalo. Jesus Christ, Jesus Christ. Lithi iBhayibheli ke labo babedlile abaphuma, abangangenanga kukhulunywa kukhononwa, abangangenanga kuzo zonke izinto kwakhiwa ithole legolide, abangangenanga kuzo zonke le, abahamba ngezwi babe u2, uJoshua noCaleb. Wonke u3 million wasala ehlane. And lento ibuhlungu kimi ukuthi amabandla agcwele, kodwa bangaka bayosala ehlane. Mhlawumbe ngisho lento ngoba vese sengimdadlanyana ukuthi kwesinye isikhathi size senze ama-doctrine ethu azosishushuzela ukuthi sizizwe kahle noma sesizofela ehlane. Kube khona ama-doctrine nje ozwayo ukuthi amelene nalokhu uNkulunkulu akukhulumayo. Kodwa Nkosi Jesu, hey, sengingena omunye umuntu manje thina esimaziyo onwele ezimhlophe, i-presence yakhe is too much manje. Uyabona, at this time akusekho ngisho isifo esingaphuma la endlini. Uyabona, sekukhona i-presence yakhe everywhere, sekukhona i-presence yakhe everywhere. Ama students, they will become A students from today, ngoba i-presence yakhe ishintsha everything. I-presence yakhe is so powerful, it's so glorious. I feel it right now, I feel it. Feel it right now. Uyezwakala omdala wezinsuku ukhona uphakathi kwethu, usekhona. Iphaya bakho yalapha. Jesus. Uma ngibona igazi ngiyakudlula. Sengizwe i-presence ifaka isigxivizo ukuthi hayi no, uyadlula lapho, uyadlula kuleyo nhlebo, uyadlula kulokho kufa, uyadlula. Alikho ithuna elingalala wena at this point. You are passing ngenxa yegazi. Uma ngibona igazi ushaphapha thanda, uma ngibona igazi ngiyakwedlula. Ngibona izinto idlula empilweni yakho, ngibona izinto idlula ngenxa yegazi likaJesu, igazi lalowo owalenga elaphuma elingasoze laphela amandla. Igazi likaJesu. Hallelujah. When I see the blood, Thank you, Jesus. when I see the blood, Hallelujah. when I see the blood, Igama likaJesu. Hallelujah. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Oh, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood of Jesus. The blood of Jesus. Lephula iminyango yesihogo, lephula iminyango yamajele ababoshwe kuwo. I see people coming out kuwo wonke amajele. Igazi, Oh, nanti igazi ligcwele etendeni, nanti igazi ligcwele etendeni, nanti igazi ligcwele etendeni, nanti igazi, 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 igazi. The blood of Jesus. Egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. In the name of Jesus. Yes. Amaketanga agqabuka. Kukhona izinto ezikuyekayo ngenxa, oh, egazini likaJesu. Kukhona izinto ezamenyezelwa phezu komndeni wakho, kwathiwa ngeke phinde zisuswe, kodwa ngibona ungena egazini. Jesus. The blood of Jesus. When I see the blood, when I see the blood. Lalelani bazalwana, ayikho into eningi edingekalayo, igazi likaJesu all over our lives and the blood and izwi likaNkulunkulu, inyama yakhe. Such that mbula mbangeli, uma bangeli inkosi, uma uJesu esehamba uthi wabathatha, wahlephula isinkwa, wathi, "Umzimba wami lo, umzimba wami lo." Wathi, "Thathanile, thathani owami umzimba niwufake kowenu." Andikizwa vele. Wayesethi, "Thathani igazi." Igazi lisho ukuphila. Thathani ukuphila kwakhe nikufake kini. Ngesikhathi bephuma eGibhithe, igazi lalingaphandle, inyama ingaphakathi, kodwa uma isefika uJesu esivumelwaneni esisha, uthi zonke ingena ngaphakathi. Manje zonke ingena ngaphakathi. Igazi elikuphila kwami lingaphakathi kini, inyama yami engamandla ami ingaphakathi kini. Ngamanye amagama, uphila namandla akhe sekuphezu, sekuphakathi kithi noma ngihamba. That is why iBhayibheli lithi, "In him we live, we move and we have our being." Ngamanye amagama, uma lithi in him we are resurrected, uma engena lezi zinto kithi, the resurrection power iba phezu kwempilo yethu. Asahambi ngawethu amandla, asizanqobi ngawethu amandla, asizashumayeli ngawethu amandla. Amandla akhe nokuphila kwakhe kungaphakathi kwethu. Thank you, Jesus. It's in the inside of me. When I see the blood, I will pass. When I see the blood, when I see the blood, when I see the blood. Waze wathi okusalayo akungafike kudliwe izitha. Makhona okuseleni nikushise. Because what you are partaking is not for the unbelievers. Enye izinto esenza sihluke ukuthi sidlile thina, bona badlanga. Enye izinto esenza sihluke ezweni. Ngiyazi ukuthi ngokwamanje sesiyalwa, silwela ukuthatha ibandla silenze lifane nezwe. Akuyona nto, sekukhona sekugcotshwa abanye phakathi kwethu abafuna siboshelwe ejokeni linye nabangakholwayo. Let me tell you this, let me tell you this: noma ngabe ubani obuyisela ibandla emuva, he will suffer the consequences. Asikwazi ukuphinda sodla esesakuyeka, kangangokuthi uNkulunkulu for 40 years. Wabadlisa ukudla okuhambisana nalokho abadlise khona, imana. Wathi maniphuma ningaphumi ney'tofu, ningaphumi namabhodwe, phumani namaplate ney'puni, ngoba every morning ngizofika ngizophaka, ngizonidlisa into ehambisana nalento engaphakathi kini. Akusiye uNkulunkulu owakubiza ngemana, kodwa yibo abakubiza ngemana, ngoba leli gama elithi mana lisho ukuthi what on earth is this, what is this? Lento ingenza prophet ngicabange ukuthi imana yayingafani zonke izinsuku. Maye baphakele emhlophe namhlanje, kuzofika bethi what is this, but let's eat anyway. Akusasa abaphakela upink babuye bathi what is this. Amanye amagama izinto ayebanikeza zona, they were powerful, miraculous and zazipeculiar, ngoba babe yisizwe esipeculiar. Let me tell you this, igazi liyakukhipha kwabakini. Ngiphinde futhi, igazi awukwazi ukuthatha igazi ubuyele ey'ntweni ezenziwa ngabakini. Igazi liyakukhipha kwabakini, igazi liyakukhipha esonweni. Awukwazi ukuba negazi udla uJesu uphinde ubuyele esonweni. Awucabanga uma udle uJesu, udla uJesu, uma sengihamba ngiyolala nenye intombazane ungemkami, sengilalisa uJesu ngaphakathi kimi nje, imlalisa ngale ntombazane. Let me tell you this, let me tell you this. Awukwazi ukudla noma yini, awukwazi ukuhamba noma yikuphi. Udle inyama yewundlu, igazi lewundlu makes you peculiar. Asivala amehlo. Thank you Jesus. Igazi lemihlatshelo yonke Juda Kristu I want us to pray namhlanje. Let's take about 3 to 5 minutes. I want us to pray. I want us to namhlanje, let's split the blood in our lives. Let's split the blood. Namhlanje ngifuna sithandaze, ngifuna sithandaze. We are so dangerous because of the blood. We are so protected because of the blood. We are so powerful because of the blood. Awuvula umlomo wakho thandaza. Mokhopho ya thandaza. Jesus. Ngegama lika Jesus. waseNazareth. The blood of Jesus. Jesus. Inkosi yamakhosi. The blood of Jesus. Inkosi yaphakade. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Sesikhona kule The ndawo. blood of Jesus. Ukumemezela. The blood of Jesus. Amandla egazi likaJesu. Rikopa sotamia. Rikopa tosamia. Eyizwi lakho. Librako Egameni likaJesu. Librako sademia. Baba wethu. Librako sademia. Siyathandaza kule ndawo. Librako sademia. Igazi Bayethe, likaJesu. bayethe, bayethe. Igcwale yonke Bayethe, indawo. bayethe, bayethe. Librako sademia. Librako sademia. Librako sademia. Bayethe kusaya. The blood of Jesus. Bonke abayo- The blood of Jesus. Bafike bathathe. The blood of Jesus. Bavikeleke. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Rico Shateliaba. Rica Patosia. Rico Satelia. Size kule ndawo. Rico Satelia. Rico Mataya. Igcwale kule ndawo. Rico Satelia. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Rico Tepalato. Rico Patosilia. Rico Patosia. Ingcwele. Rico Patosia. Igcwale kule ndawo. Abangene Abagulayo baphiliswe. Ngegama likaJesu. Abangasindiswanga basindiswe. Ngegama likaJesu. Ngegama elinamandla. I pray for the miracle. Isimangaliso. Senzeke kule ndawo. Shababazaya. Iphosaya. Iphosaya. The blood of Jesus. Rapapasaya. The blood Come of on, come on, Jesus. come on. Open your mouth. Blood of Jesus. Ngegama likaJesu. Something is happening right now. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Amandla kamoya wethu. Uyababa. Rapapasaya. Ngegama likaJesu. The blood of Jesus. We break every chain. Blood of Jesus. Kwaphula ikhongwane. The blood of Jesus. Ayigcwale yonke. Ngegama likaJesu. Kuleli dolobha. Sideclare insindiso. Kuleli dolobha. Sideclare ukuphila. Kuleli dolobha. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. We give you glory. We set this town free in the mighty name of Jesus. Unamokopoposa. Liprahanta la baba. Karaboshata. Sikhulekela amandla. Uyaphaphaphasiya. IPentekoste. Liphinde kule ndawo. Ngegama likaJesu. Rapoposa. Come on, shaya izandla kakhulu. Ubize igama likaJesu. Jesus, Come on, Jesus, come on, come on. Jesus, Jesus, Come on, Jesus, come on. Jesus, Jesus, Come on. Jesus, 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 Jesus. Jesus. I know khona abeze kule ndawo bengenathemba. Ababoni ukuthi basukaphi futhi ababoni bayaphi. Namhlanje na sifuna uthathe nali igazi phezu kwempilo yakho. Mawukhona uthi namhlanje na I need Jesus. I need the blood of Jesus. Phamisa isandla sakho la ukhona. Sithandaze kanye nawe. God bless you. God bless you my brother. God bless you. God bless you. God bless you my sister. God bless you. God bless you. Khona yini abanye phakamisa kakhulu. God bless you. God bless you. God bless you bantu bami. Ngiyazibona lezo zandla. Ngiyazibona lezo zandla. God bless you. God bless you. Ngicela nini niphakamise izandla zenu. Nisuke lapha enikhona nize la ngaphambili so that I meet you personally. And kunalokho uJesu ahlangane kanye nani. Ukuba Ukuba bekungenzeka bengingeza kini. Thank you, Jesus. Kodwa ngicela kuze nina ngoba nibaningi. Please come, please come, please come, please come, please come. Please come, please come. Nangu Jesu, nangu Jesu. Nangu Jesu, nangu Jesu. Nanti igazi lika Jesu. Nanti igazi lika Jesu elisusa izono zezwe. Nanti igazi lika Jesu elikwazi ukuprotecta. Uma ngibona igazi yakwedlula. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngicela niphakamise izandla zenu zombili. Both of your hands. Nisho lamazwi. Nithi Nkosi uJesu. Nkosi uJesu, Namhlanje ebusuku namhlanje ebusuku ngiza kuwe. ngiza kuwe. Ngilizwile izwi lakho ukuthi wena Nkosi Wena Nkosi, uma ubona igazi uma ubona igazi uyadlula. uyadlula. Nami ngiza kuwe. Ngiza kuwe. Ngiyakholwa ngenhliziyo yami Ngiyakholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu uyinkosi. Ngomlomo wami ngomlomo wami. ngiyamvuma uJesu Ngiyamvuma uJesu ukuthi uyinkosi. ukuthi uyinkosi. Kusukela namhlanje Kusukela namhlanje ngizomkhonza, ngizomkhonza, ngimlandele ngimlandele phila kwami konke. phila kwami konke. Amen. Amen. Bishop Bias, can you come and pray? Thank you, Jesus. Baba, egameni lika Jesu siyabonga ngemphefumulo othe wayidonsela kuwe. Usho njalo uJesu uthi akekho ngeza kubaba uma ubaba engamdonsele kuye. Siyabonga uNkulunkulu ethu namandla ukuthi lemvuselelo iqale ngemphefumulo. Abantu bekhululwa emandleni esono. Siyabonga ukuthi baphumile namhlanje Baba wethu ongcwele embusweni obumnyama bangena ebusweni okukhanya. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele amagama abo abhaliwe encwadini yokuphila. Siyakudumisa ke uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibanikela kuwe uNkulunkulu wethu onamandla kulesi sikhathi. Sithi bangabakho. Siyazi ukuthi ezulwini kumiwe ngeenyawo bayacelebratewa ngoba yikho into ecelebratewa edlula ukuphenduka komuntu. Sikunikeza udumo ke Nkosi nasebusuku. Sithi ukhulume kahle. Baba uthona amandla onke wasebenza naseyinhlizweni zabantwana bakho. Qhubeka nabo ke egameni lika Jesu. Bagcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele ukuze bakwazi ukuhamba lolu hambo abangeke balihambe ngamandla abo kodwa badinge isandla esinamandla phezu kwey'mpilo zabo. Siyabathandazela, siyabasila in the mighty name of Jesus. Sithi yonke into athi isiqalekiso phezu kwey'mpilo zabo noma ngathi ukhondolo lemndeni ngegama likaJesu siyalisusa phezu kwey'mpilo zabo. Sikhuluma isibusiso njengamanje ngegama likaJesu. Babusisekile kungene nasekuphumeni in the mighty name of Jesus. Siyabonga Moya Ngcwele. Ngicela sishaye izandla ey'nkulu sicelebrate le mphefumulo. Thank you, Jesus. Shaya izandla ey'nkulu celebrate ukusebenza kaNkulunkulu. Hallelujah. Rababashatha Thank you, Jesus. lababasiya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Siyabonga. Hallelujah. Sicela.